Unomkhaba noma ufuna ukuncipha emzimbeni, usuzame kaningi kodwa uyahluleka. Ngisho nejim imbali usihlulekile. Ungabe usakhathazeka ngoba ikhona iTummy Fat Destroyer izokusiza ekutheni unciphise isisu nomzimba wakho. Bayatholakala abayidayisayo eShowe kanti ungabathinta kule nombolo evela eskrinini. Ngikubingelele bese ngena kwezanamhlanje ezithi uvele kafushane enkantolo yeMantshi eRandburg eGoli uNgiswe Mchunu obhekene necala lokususa uthuthuva emphakathini kanye nawo ukuphula umgomo wokunqanda ukusabalala kwe-COVID-19 ngesikhathi sezibhelu ebezenzeka kuleli maphakathi nonyaka. UNgiswe waboshwa eThekwini wabe sedluliselwa eGoli lapha bevela khona enkantolo ngaphambi kokuba akhishwe ngebheyili ka-R2000 wamarandi. Icala likaMacingwane alithathanga ngisho imizuzu emihlanu livele lahlehliselwa uJanuwari 31 ngonyaka ozayo. UNgiswe ongumlandeli omkhulu kaloyo wayengumongameli kuleli umnumzana Jacob Zuma uthe uyajabula ngokuthi umsholosi ugcine ephumile ejele wathi bebengakahlali phansi bekhulume kodwa lokho kuzoshintsha maduze ngoba basazohlangana. uMacingwane ubonakala enkantolo ehamba noBonginkosi Khanyile kanye nabaqaphe bebehlome bezingovolo. Bafethu ngiyayideda inkundla uma ukuthi ubuqala ungena kule channel ngiyacela upress ku subscribe button. Nisale kahle.